Ubani wecabanga ukuthi uRonaldo angabe istrike yabo leona ukuthi nawe because nawe uzofika phesheya uzodlala phesheya so kumele ukwazi ukwenza izinto eziningi uzukore phesheya yakhe attacking player bayifuna ukuthi ikore futhi so nje even practice ama-goal practice angithetha ngibheke lo ngajimi after training yasala ngafela ibhola lapho hlezi ngisala no-goalkeeper ngifuna uku-improve yona lento yami ukuthi kule area nje leyangazi uma ngile ndawo le ngishaya kanjani uma ngile ndawo le ngilishaya kanjani but fanele uwa-create amamanje fa uthole omunye umuntu mhlawumbe odlala phakathi ozokuphasela yabo wenza abe-practical lama-moments ngizotraina lapha angiphasele mhlawumbe ngingahambi nespace ukuthi ngiyabamba ngiqale ngicabanga ngikhahlele ngilibambe ngishaye because egrawundini swingekho lento uzolokhu ucabanga kaningi nokujwayela ukubhekana nokhipha nje vethi uba decisive usubhekene naye if baningi abadlali abafikile ethimini but if uyabona ukuthi i-team is heading into the right direction yabona nje vethi abo-PK abo-Jove ufika labadlali abo-K Master Thokozani Khumalo abo-Jerome abo-Karelse ufika labadlali ucabanga ukuthi kuyisizile i-team nawe igame yakho ngoba ubuka mfethu understanding bese yaphambili efethi good kakhulu uyabona ukuthi mfethu i-team bayinyusile ngokufika kwabo nanokuthi ujelile kufike kwajela uyabona leona nanokuthi labafana bancane njengani i-age isanivumela in terms of speed so do you think ukudlala nawo ne-understanding yabo ufane ilezi ukuthi kube lula ukuthi sidlale sonke energy lokuqala akekho vilaphayo because yabo ngoba silingana nje siyakhona ukutshela namaqiniso ukuthi indoda aluthi uyavilapha manje yabo la wenza ukuthi but mawudlala nomuntu omdala kube kunalokho ithi mdala umuntu ngizomtshela kanjani yabo but mandlela silingana kanje hayi kakhulu ukutshela hayi baba uyaganga baba sikhuphuke so basize bayi-refreshile i-team nawo ukufika kwabo kusiza yakho ukuthi thina siyi-team edlala ngespeed yonke into yethu iyashesha so ukudlala ngabantu abane-energy bonke kuba easy ingakho sithethanga kama-chance so sonke sine-energy sinale nto ukuthi vele siyagijima sonke ayekho vilaphayo and uma ubheka indlela edlala ngayo manje bangayimisele fana ukuzogijima manje uzaba ukutshela ibhodi ukuthi iyasiqeda kunzima ukutshela ibhodi kunzima yabo futhi la season ecela amarazi ukudlala amarazi onke wamtshela ukuthini nje uNox uthe baba uyasiqeda sikhuphula kwakunzima nje ukudlala amarazi ngobela udlale noNox udlale noMenzi udlale noZulu kona noBoys nabo hayi ngitshela hayi abona ngalile kwenye game ngabatshela ngabo uBoys noZulu abatshela mathola siqeda ke manje yenza abasheshe batho sasithola ama-chance yabo yathi suke igame athola i-chance ageja angithethisa uBoys hayi ngalilana amphasela uphumi 1v1 ogeja aphasela uZulu uphumi 1v1 ogeja sadlala chini le game le ngalimala kuyona le ngikulimala season awujema ngiphasela uZulu elinye waphuma yedwa ufuna ukuphasa uFan Roy
sangakora angase ngibatshela ngoba betana siqeda-ke manje hayi ngasiqeda manje ngabona bethule ngibheke ngiyasho ithi ngibuye ngiyisolo ukuthi amarasa azothini ngempela hayi kodwa nathi hayi ngeke baganga lapha segroundini phela tempo yegame yawenza kahle balekile ganga madoda anjalo amarazo anjalo kodwa nje bese ngeke impela uyabona nje boys mfana athethisana uboys ha yathetha boys athethisana nawo boys manje but kodwa ibalekile leyo nto yazi ukuthi kubona wonke nje ama environment lento ukuthi umuntu because umoya wegame yabo sonke fa sibe nelontuzana fa sibe la sonke sibe la because abantu baya backgroundini ngemzimba yabo kodwa yena akekho la sina fa sibe la sonke balekile le yanto lento leyo kuthethisa umuntu iyavusana amanye into enginotisayo imost abafana lapha yazi umuntu bomthethisa akayibunga leso leyo ukuthi yazi uyangibonisa ngenza wrong la uvela kwade so much uvela kwade esikhundleni sokuthi abone iphutha avela kwade ingakho uBoys sometimes abanye abafana team ugcine bayeka because uBoys indlela athetha ngayo ngagcina ukwade uyitshedela umjida angifuni kanti yena usuke kusiza ngaleso sikhathi usuke kusiza nanokuthi uyazi ukuthi wena uyakwazi ukuyenza lento esifunayo kodwa awuyenzi qinisile hayi futhi amfundi kabi umuntu oluza ibhola Boys asikonda manje yazi yakhumbuleka because because bethi yawona nje lento eshoyo leadership yakhe but also nokudlala mfethu because as much as arrows siyadlala we need leyo creativity umuntu ozokwazi ukusidictatela igame iqala ziyophela ne-aggression yakho uBoys umekudlala Boys uyayiforce situation ngenkani yabazi mbona mesediniwe sebeshange isicathulo sephela setshekisa ikhanda sethe nenkani kodwa kuyasiza yawoma kukhona la muntu fethu la muntu lo udlala ngenye indlela ilento engisho nje udlala ngenye indlela ukuthi yawofethu yena squish uletha ukucabanga mesinebhola thina siyagijima but umuphi umdlalo ozoletha ukucabanga mesinebhola azamdinga ukucabanga kodwa thina awona ebuye into kuyoshaya awubadlela siyingane sonke kahle kahle and sine energy sonke awukho la thina sibamba ibhola khona siphole sithi hayi manje hayi asithi ukucontrol igame kancane thina hlezi siyebantwini ingakho sometimes ukubona igame sinama turnovers amaningi siyale angithi mina ilento engikhalela ngithi why is consider amagoli amaningi ubone so lesathekile bafike basibambe bakhona is because igame yethu ayinayo icontrol umuntu ozobamba ibhola siphumule ebholeni kumlele kulo qinisile sekuhambe kuhamba uNkulunkulu waveza nina nento enkulu kimi la ngikhombisa hlango libhulela ngijaha ngiyangazi ngibaleke kanje alakhala ibhula the kube balekile shiyile mina uhamba ngo-120 lo mfana bahleze ufuna ungibona njalo ngifuna nje ukubona lo mfana hayi ngamdelisa inkani baba njani
siyaphila suke eThekwini Bazana la. Futhi squid. ngiyamtshela ukuthi kuyasijabulisa nathi ukuthi masizoshiya isikwishi sivileke manje ngoba kubalulekile even nakulabo bafana abancane bayibona le nto isiseduze Kushi buqeda abantu la. La bafana kakhulu. Ngase nje Newcastle. Hayi ngibulala kuyo le phesheya. Hayi la. Uthi wayidlala lapha le phesheya. La lihlahlile. Kancane. Lapho negame yodwa. Ayaba yodwa. Yena wayehlezi nje ebaqeda abantu. Hayi la esamncane. Hayi la khohlwa. Ungambona bese faka ikhokho lo muntu ebedlala ngenyawo. Ikhokho ibengalizwe. Ibengalifuni ikhokho. Uze kwamphoqo bese hambe sodlala ku Newcastle Stars ukuthi afake ikhokho yini. Ibala sifithele nezinja gijima. So nje kanje umuntu nje webethanda ukuzingela kodwa nje ibhola asuke isikhathi. asana sekaso yibona So nje hayi. Thina uqophe kithi. Qophe ushilwa thi. Ya uqophe lo unjiri. So elikasikwishe lingali ngapha uqophe nje hayi. uhleza Hayi. Ngale uhleza. Yabona nje uhambe wathola lamagama la. Uhambe wathola lamagama. La umfana usikhuthazile kakhulu ukubonakalisile nje ekukhuleni kwakhe ukuthi potential ikhona ukuyimisela kuye from emncane wakhombisa ukuthi kunento ekhona kuye ukuyimisela kuye nami nje ngoba ngifica ngisadlala uthe mangabe ngiqala ngiphuma waqhubeka wasebenza kanzima umfana. Ngicabanga yini emenza ukuthi azafike lezinga asefike kulona manje. Ngicabanga ukuziphatha kahle, inhlonipho nokuzinikela noma ukuqala nje ekhaya into okuqala uyahlonipha ekhaya bayazi ukuthi umfana kanjani yiphi impilo akayiphilayo bayazi ekhaya ukuthi uyayithandela ukuzingela uyalithanda ibhola lezo zinto zoyithu izona izinto ebihamba phambili kuyena azi ukuthi mangabe eksene evukile wale makuthiwa kujinywa intambama uzobe khona ku training uzobe ezo train neteam yonke nokuhlonipha kulomfana kuningi kakhulu akaze waba umuntu okuthiwa kulethi inkinga akaze bomfana okuthiwa hayi wrong lo unezinto ezwrong akazenzayo bekumfana nje right ekhombisa ukuthi ufuna ukwenzani ngempilo yakhe kodwa nje ibhola bekuyinto esenhlizweni yakhe kakhulu impela bumdlali sapho wena position hayi bewing iwinga nje since nje kwaba iwinga nje yokuqina futhi besazi ukuthi hayi thina i-team yethu vele i-team ekholelwa kakhulu ku-transition yagijima ngaso sonke isikhathi so ungene wafitha kubadlala kade babe khona ngaphambili ungene wenza exactly lento ababenza so nje bekuyiwinga yethu nje sazi ukuthi mase sifuna iplan ukhona uzosenzela manje bakhona abanye coach la obonayo ukuthi iprogress yabo njengoba bejima wabuka uyabona ukuthi la bayasondela la umunye khona mhlawumbe umbona ukuthi ungaphezulu kwakhe lo hayi bakhona kodwa ekusondeleni akusamele basebenze kanzima samele basebenze impela ngoba ubakhuthazile uba discipline kwakhe kubenza ukuthi bafise ukwenza kangcono because ngisho even lama division la abancane bafisa bahlezi mabebona nje ukuthi uqobhuse lapha nathi siyafuna ukuze even beze bezojima bebodwa babodwa babhola u38 babodwa babhola u8 so awapheke phela ubalethe kuthini ya sizozama phela ngokukhulu ukuthi sikwazi ukuthi sinikhombise ukuthi asiba kuthiwa yini abantu abagwaza ngomkhonto sikwazi ukuthi siqhubeke sinikhombise ukuthi siyiteam ekwaziyo ukuthi siproduce abadlali hayi bakhona phela ngoba ngiyafuna coach ukuthi lento le ngoba njengoba siyithasa iqopha namhlanje izohlezi ikhona ngiyafuna kube khona amazwi owashoyo azohlala kulabafana noma ungasho kubona direct kodwa umusho la uthi umfana mehlele ebuka ngelinye ilanga ebuka lento kaSikhwisha athi nomenza noma yinathi kodwa ucoach wathi lapha ku TV so manje lento sibafaka incindezi ukuthi bayimisele baqhuquzele ngoba into esayirealize thina sizwe sethi simnyama umlando wethu akukho la suqopha khona subeka uhlala ukhona umuntu nanoma bekuthiwa wenzani uhleze efika hamba yo reference akhona ngiyafuna nje ushamazwe azobaqinisa labafana noma ungasho kubona manje kodwa usho kubona la ukuze sihlale sinayo lento okubalekile nje
ngizobekisa nje ngami njengomdlali thina sikhule amathuba engamaningi kangako njengoba oSkhwishi sebekwazi ukuthi bakwazi ukwathola bese ngabadlali abakwazi ukuthi bedlale mangabe abaphathi bethe khona lama tribes sikwazi ukuthi siyozama ukuthi mawufika lapho i-crowd iningi abadlali baningi kodwa indlela yokungena ibe mfishane so ukusebenza kwabo ngokuyinikela nokukholelwa entweni abayenzayo nokuhlonipha into ebaluleke kunakho ngoba ungalidlala ibhola if ungekho discipline ngeke uzofika endawo because nala uzothi uyakhona mabe libona italent likhona akuzukubalula because uzothi mangabe wenza into kodwa ucaba ubheke ngemuva izinto ezenzeka ngaphandle kwasegroundini mina iground ngihlezi ngibatshela ukuthi mangabe umdlalo webhola usuku usendaweni ezithu isikole nebhola kuyahambisana so mangabe yonke into ezesikoleni uyafunda nasegroundini uyafunda if lonto le uyithathile wahamba nayo uyohlala nayo uzube mdala even mawufisa ukuba ucoach uzokwazi ukuthi mawudlulela kwabalandela kwi-generation esemva kwakho ukwazi ukuthi ubakhulise ngento oyitholile ngemuva yilokho nje kumele bekwazi ukuthi if umdlali kumele uhlezi udiscipline ngaso sonke isikhathi uhloniphe ngaso sonke isikhathi manje coach siyabona ukuthi lana amathuba mancane ukuthi labafana even though ngelinye ilanga uzokwazi ukubapheka baze bafike la usuthi khona okay manje ngiyababona labafana ukuthi bakulungela ukuthi bahambe udlala professional siyabona lana ukuthi amathuba wekho futhi nezindawo zokudlala azikho yini into ongafisa ukisho coach oyifisayo for abafana mangala balana endaweni nama ground nje ukuthi abafana babe nazo indawo zokudlala yini ufisa ukuthi yenze ikakhulukazi ngizothi nje iDanhouse as a whole italent elikhona liningi kunalento yayenziwa ekhathini edlulile ama scout ukuthi akefike ezobona imidlalo i-team nje efana Happy Crown iyadlala unyaka wonke isizini nesizini ihlezi ikhona ihlezi computer if abantu abangamela ibhola abantu baphathi bama team if abantu ama scouters abo babe ngabe badedele nje bedawe eDanhouse bezobona ibhola eDanhouse likhona kuhlezi kudlala kunama LFAs adlalayo kunama under 13s 15s bahlezi bedlala ngaso sonke isikhathi kunama league nje aphelayo under 17 besiwadlala so nje uvakasha kwabo bengathi khona belibona italent likhona ngoba thina njengeDanhouse abantu abaningi basibukela phansi kodwa abadlali abaningi basuka la ngakuthina ngani ngesizathu sokuthi adlale etshanini kodwa masifika ngakubona abadlali bethu bayabadinga kodwa siyafisa ukuthi nidlale etshanini singenza kanjani ukuthi kube njalo ngoba kubalekile nakhona ukuthi abafana badlale endaweni right ukuvakashela nje ama team bese kuba nabantu abafana noBhutungisi thina sinoBhutungisi osilekelela kakhulu in terms of ukuveza italent akabona ukuthi umuntu une potential ukuthi engenza kahle ongeke azasiphoqe ngaphambili njengawo uSkhwishi nje wakwazi ukuthi amveze amthatha amlethekini nimbone nani nabona ukuthi cha ikhona into esiyidinga so nathi njengo usizo lakhe lukhulu kakhulu kuthina uyakwazi ukuthi asivezele italent and uyasondela asho ukuthi if uzokwenza kahle batshela nabo ukuthi if uzokwenza kahle sokwazi ukuthi sikuveze endaweni efanele bese wenza kahle bekwazi ukuthi bakubone nabantu njengoba sesazi ukuthi sinoSkhwishi nje yena umuntu esesihambela phezulu kwakhe ngaso sonke isikhathi siyeza baba nina bo baba ukho enifisa ukusho hayi mina kuningi kuningi asicela ukuza baba mina ngokuvusi ngokubheka i-team yami X20 idlala SAP idlala na Happy Crown kodwa sihlukene nge3 ukuba ne-team mina ngikhandwe iHappy Crown ukuthi ngithi ngizoba ne-team ezodlala njenge Happy Crown the most majority labafana bahlala la there is drugs there is everything but ubuhlungu engabuzwa ngathi kule age group kaQope bonke abafana edlala noQope even one webhekwana there is a potential ining plenty ukuthi siyazama structure but asikho structured ngendlela right bengu-coordinator wakaSAFA kuma LFAs ngo-2024 ngaphuma i-happiness azikhoni ukuthi udlaleni basingadlala under 13 from ileague iphela makuphela ileague bese yaphela ileague ungabaningi shona ama-sweet ingane abanene nithini ebholeni ejatshuliswa imedal mangabe idlala i-whole season ingayitholi imedal ngifila kanjani mina engakhanda istructure ukuthi akudlala sezithi sitholani manje coach
ama-problems ehlangana nawo la eDunhouse as a whole ama-team adlala ku-SAB awu-9 teams kune-Kara AC sehambile idlala i-Nedbank yaze yosimele i-Midlands hambe ngani evele isimele iMajuba as a whole. Mina ukuze ngithi likhona italent nginefiso zokuthi even uSiyanda uyazi ukuthi lasiyanda mabaqala kuba machoda abafana bami bengifisa ukuthi sithathe i-Happy Crown sithathe ama-team bonke le age under 17 sihlanganise noma sikhanda squad noma sihamisa ama-team per team siwase la ukhona mfana bezobona ukuthi wawungewedwa financially siyashayela. But nje iDunhouse abayi-undermine ngicabanga ukuthi abadlali abala iDunhouse abadlala ku-Vodacom noma SAB close to 18 the different locals. But asinayo lento ethi umfana ethi khula athi ngoba ngidlala kwa-under 15 ngifuna nami ukudlala kwa-under 17 ngizohamba ngiyokhompyutha eThekwini ngoba uhambile isquad of ihambile team yahamba yaye eThekwini ngoba isidlile sonke kuma-LFAs. Sinaleyo problem ama-resources-ke ngibona leyo nto ukuthi akwazi abafana badlala lolu bhuqo nje. Ngikutshela ukuthi siyadlala ileague ka-SAB ikhokho difficult idlalo SAB la yes udlala SAB i-ground home ground ye-Happy Crown le idlala SAB home ground ye-Happy Crown le enye home ground le dlala SAB likhona talent ebafowethu bobaba ukuthi la mehlo kumele alibone. So just to ask my team mangabe ewu9 la normally ileague iba nama team awu16 neqeda kanjani calendar ushuthi ushuthi sihlangene neNewcastle konke siwu22 SAB sase sidivide ngaphakathi ngekwe-stream u-stream B una 12 u-stream A una 12 sidlale bese kuthi mhlawumbe egcineni bese kufuna number 1 uNumber 1 kwa-stream A nokwa-stream B bahamba badlala ama-playoff nabo bese kuthi uNumber 1 lapha ahamba yodlala promotion. Sinayo nje leyo nkinga sinalo italent liningi kodwa into esishayayo kunalento ethi mina ngebelieve yami ngokudlala ibhola ngazi ukuthi umuntu uyapronyota ukuze udlala la masingakhona ukuthi sibe nalento estika ekupromoting singabona ubhuti ngoba ethe ukuthi unamashankulu bese sithi Atlantic Club iyo affiliate iyongena kwa-SAB just because iphethe unemali uyasilimaza thina esikhulisayo development. Mina wala into engikhuluma ngayo ukuthi ba ku-SAB wami akekho umdlalo una-20 odlala ku-SAB enginawo the rest inala mhlawumbe bana-25 ba-uyeka ingane zonke sinayo-ke le nkinga eDunhouse siyafisa ukuthi nangeli ilanga kuthiwa nje sihambise i-Happy Crown noma ne-X20 under 17 uyodlala ne-development ye-Golden Arrows ne-believe ukuthi uma bengabe yodlala abaphathi be-Arrows abazi ibhola umdlula thina mhlawumbe abathathu noma bawu4 bayosala. Hayi baba kuyazwakala siyabonga kakhulu. Yo, what is up Sunny Nation? La eduze kwami ngime nobani? Samukelo Ndlovu. Samukelo ngifuna hawu Ndlovu. Sikhwishi Siyanda Ndlovu. Ngifuna ungitshele nje ngosikhwishi nisakhula nokudlala kwakhe ibhola ukuthi ungamchaza njengomuntu onjani. Ethimini nje ngasho ukuthi bekuyena hard worker, hlezi gijima, discipline, speed, siyazi masiya phambili besiphuma ngaye isikhathi esiningi kuyena skorela namagoli nje. Kuyaziwa nje ukuthi yena idanger man kahle. Baba abona la ngikhulele khona ntonami. Pheshe yabona pheshe la. Kabe ngijima khona. Nodaka yezo. Awubona izulu ngingajimeki baba. Ushaya road work every day. Gijimisa ucoach mfana ujika le entabeni cabanga. Kuwe le ntwana inganga kuwode iqine kanje ubone wiki kanjani. Akikho khona ngikwazi. Abo bayithatha kancane abo lento le yenzakala kuwe nje manje. Yabo i12 fana le. Bonke labafana balifisa ulisebenzisa. Yabo lilanga kumele bona babukele kuwena. Lilanga ukuthi manje bayafisa ukufana nawe. Bayafisa ukuba kule ngathi kule space okuso sokuthi bathola ithuba bobadlala uphusha yabona namuze ngifike la ngikhona ngiphusha ngijima even ngiyi1 ngificela ke manzi into engijima ngethu manje waphuma kanjani
uzofile ngawudlala eNewcastle Newcastle Vodacom adlala khona tournament idlala ABC Motep League dlala no Summerfield masuka lapho ngase ngizale ngazoshaya ama trial lapha eArrows bakubona khona bangibona khona lapha adlala season e1 first team awuna ungenzeka una 15 kodwa uma ungayimisela lapha uzoyithola usulapha ku-first team sengidlala nala ushawa ngeponto uphasele mina inkore lapha yabo ejimini nje kushaya ngamapontsha awu5 every day bayakubale ngathi wena discipline inebalekile abo mona discipline ayikho into engenzeki because awazwana discipline yonke into information oyitshela ucoach noyitshela uza kwenza ukhona ukuyilalela bazokusiza kakhulu ukuthi i-performance yakho ingehle yonke into oyenzayo if bekhona ukubonisa uboniseka kuzoba lula wonke because sometimes mawudlala egroundini yabo ezinye izinto awuyiboni udinga umuntu oseceleni ukuthi akutshele yabo if uzolalela kuzoba lula yonke eish bana nimbuweni kahle nje bakhona bese ningibuka kahle lomtsotsi akungakusho majidi ukuthi December siya prepare kune tournament kumele uyodlala enkulu njengoba nijima ekseni I'm sure nijima nantambama kumele nilalele kakhulu ucoach madoda indlela ya prepare ngayo because ama game awudlalwa maningi adinga umqondo adinga fitness ingakusho ukuthi niphushe ukudlala tournament enkulu njengaleya awazi ubani ukubonayo mawudlala lapha lidlala ngokuyimisela niwile mashit ningi le yamali mhlawumbe ungathi udlala lapha kune scout esikubonayo uyithola usukhona la Arrows uzokhipha mina eteamini lapha awazi ubani ukubonayo niphushe majita okunye engakusho ukuthi lento le bishiyo uba futhi ungayibukeli kude ithuba because nala ngathola ngoba ubugeja lapha phela mhlawumbe usuthola ithuba nje ithuba lo ungawudlala ku-Arrows kukorile lapha mhlawumbe uhamba nje mhlawumbe sikufaka emotweni sijika nawe leyo uthi ama chance okudlala iPSL awasekho ingawathanda kancane yabo nje manje akhona abafethu la mhlawumbe obudlala lapha bazobe khona futhi bekubukela ngakusho niphushe majidi zolo sure Sihambe safika la ekhaya
Ngithobani wami phela mina from Colinaros amba nomfowethu la. Lungelo Tuwe Colinaros. Yeah. Siyabonga ukuthi nisamukele nje ngezandla ezifudumele. Senje nathi asingafiki singaphethe lutho. Kubi grocer lengabe sithi ungena ndlela. Manje ngiyacabanga ukuthi njenge club enkulu umasambe distance engaka sithe nathi uma khona esingaphatheka ukuthi asazi ke usize ukuthi ubani ongaqokani kodwa ke nathi siyafisa ukuthi umkhulu masambile la simshiye landela iclub yethu. So siphathele okwama track suit club nathi la ekhaya sicabanga ukuthi niyosala nikugqoke nikujabulele futhi mhlambe mhla sibuyele ngelinye ilanga siphinde siphathe okunye uma sibone la ekhaya nomndeni omkhulu. Yeah. Sibonge nje ukuthi nisamukele suke eThekwini safika lana safika nomfana Siyanda. Sibonge nje ukuthi nisamukele ngendlela enhle kanje. Ade sikhuluma lapha ngaphandle sithi siyaqala ukuthi ke sibone injabulo njena nemfudumalo ukuthi esitholile nje. Siyabonga nje sicela ukubonga eZilamonville Colinaros ukuthi ke namhlanje sibe lana nisingenise lana endlini sikwazi ukuthi sithole ukuthi kahle uSiyanda uphuma usukaphi umuntu onjani usukaphi ngoba sesiyambona seyadlala ezingeni liphezulu kodwa ke yonke into inesiqalo sithe ukuthi asifike lana sibuye sifike la wakhulela khona sizwe ukuthi ke konke kwaqala kanjani nabantu ababalekile empilweni yakhe. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nathi. Siyabonga kakhulu ukubona abantu aphila nabo. Yebo nasitshela gogo ukuthi ke ugogo wakhe sitshele ngicela usichazele nje mhlawumbe uyibike nje gogo ukuthi mina nguzibani ngiyini empilweni yakhe umfana nanokuthi umfana thina simazi njengosikhwishi. Mhlawumbe senizositshela ngoba sesizwile nathi sesizala endleleni sesithola amagama amaningi. Mhlawumbe senizosichazela ngabanzi ngayo umfana nathi siphinde simazi siqhubeke ngoba siyafisa ukuthi abantu bazi ngayo ukuze njengoba bemthanda ba understand ukuthi lento isukaphi and siya appreciate ukubona ukuthi usuke emndenini ofudumele kanje. Mina ke ngogogo wakhe uSiyanda. Uzaluma wakhe. Ngumakubheka isibongo. Nkosi yami. uSiyanda lo umzukulu wami. uSiyanda lo ukhulele kuleli khaya. Phansi kwezandla zethu nomkhulu. uSiyanda lo uqale ukujima ena 7 years. uSiyanda landela umalume wakhe uSmart. Umfana wami omdala. Ucoach wayo le club. Wakhulu uSiyanda landela umalume wakhe na 7 years emgqogqo yamayisebuya Mkete. Abaleke la ekhaya uSiyanda abalekele nokulusa. uSiyanda uye ebholeni. Bamshuthe ngimbone segijima nekhindi ezinkulu. Kodwa ngangingazi ukuthi into ayikhonze kakhulu ngangithi uyadlala nje ngoba kuyingane. uSiyanda azange phinde kahlukane nebhola. uSiyanda ubengenayo umngane. Ngathi ngimbona umngane la ekhaya efike ethi uvakashela uSiyanda. uSiyanda usejimini mayebuya esikoleni uyojima. Mayebuya ejimini uyalala. Angaze ngimbone umngane noma wasebholeni noma wasejimini. Cha.
wakhula nje uSiyanda eyilowo mntwana kodwa singazi ukuthi yinto ayikhonze kakhulu. Uyafunda, uyajima, uyafunda ngamasonto, womgqibelo uyadlala, udlala ibhola. Hayi, awukho omunye umdlalo. Ibhola. Wakhula uSiyanda. Hayi, ngithengiswa kuthiwa hayi, nangu uSiyanda ufuna iklabhu yaseNewcastle. Hayi, ngaphatheka kabi. Ngathi hawu, usezobhema uSiyanda, aphuze uSiyanda. Ngoba manje ngibona ngathi useyaqhela manje kithi, yabona uyahamba ejimini, ubuye ebusuku. Uyabona nje, hayi angangaphila kahle. Kodwa-ke samdedela. Akasakhojwa-ke umalume wakhe. Umalume sewukhotshwa emsini, Smart. Sebephethwe omunye umfana uLindo, obedlala futhi naye kuye eCrown. Hayi, yaza-ke ngizwe kuthiwa hawu uSiyanda nawe uyahamba manje uSiyanda uye eThekwini. Awu! Kodwa-ke ngoba into ebesimbona ukuthi into ayikhonzile. Sakumukela konke lokho, wasekwa yiwo wonke umuntu la ekhaya. Ukuthi hayi, akahambe uSiyanda, isiphiwo sakhe. Manje-ke siyathokoza ukuthi sinibone nina enihlala naye manje ukuthi hayi uyaphila. Ayikho inkinga, simfisela inqubekela phambili nenhlonipho abenayo. Angayiyeki nokulalela, angabiyeki. Aqhubeka ahloniphe, aqhubeka alalele. Lokho abe yikho la angakushintshi. Angabhemi, angaphuzi. Impilo ikuye manje ukhulile. Yebo gogo. Kodwa kubili mina ngicela kuye. Angabhemi, angaphuzi. Abe yile ngane abekade yiyo la ekhaya. Angathi mayisephumile ehambile ekhaya shintshe. Uyobe sewushintsha impilo yakhe. Yebo gogo. Gogo siyabonga. La ungazwa nesisindo kakhulu. Imfiselo kuhle. Nokuqhubeka impilo yakhe azazi yena. Ngoba njobe sekhulile impilo uyena ozozazi ngempilo. Hayi. Yezwakala. Hayi gogo. Ubelike konje uSiyanda ibhola. Ukuzingela. 2. Iphuma le nto yokuzingela gogo, siyayizwa nje ihlezi ixoxa. Okwakhe. Ukuzingela ukususaphi? Okwakhe. Okwakhe wathatha la iduze kwami. Umkhulu. Eshuthi umkhulu ubaleka ngejubane. Hayi ngithanda ukuzingela. Noma-ke ngizwe ukuthi phela uma uzona uhamba okhalweni ngiyothi base ngikuzingela bese ngithi ukuphuza-ke. Angisuyi umuntu othi evuka nje abecwile etshwaleni. Ngaba ngigane ngoma kunjalo. Mina ngiphuze sengiganiwe. Ngakhane ngibona utshwala. Azange nje ngithi ngivuka semncane sengiyaphuza. uSiyanda ngimfisela iqhubekela phambili. uSiyanda uma engena egroundini khona la kuHappy Crown besazi ukuthi libanjwe umpetha. Bengihamba naye ngiyommuka eMountain kulama club akhona umdlalo omkhulu oseMountain osizwe. Bengifike ngijabule kabi mangimbone selibambile
ngize ngithanda ukukhahlela ubala nami khathe khahlela okungabafana kuze kulethe ithinyana likakhokho kulibeke lapha empty lesikhathi esekhahlela bese nami ngithuke sengikhahlela ngase ngazibona ukuthi hawu abafana sebeyahleka ukuthi nangu umkhulu elibamba ngoba libanjwe uye yeah uSiyanda bethi maye engene egroundini ihlwele zonke hleke kwasuka abantu basesizweni beza la kule ground elanga enzansi baphuma bonke abantu waxoxa umunye wathi hey uSiyanda uthanda kakhulu lapha eCrown baphuma bonke abantu ngoba phela le Crown bifika inikwe laba abadlala kakhulu bangadayiselo laba abancane kuthiwa nje laba abadlala kakhulu baqondana neCrown uSiyanda kanti ke uleso sikhathi usajima usavuka hayi abenzeni uthe Mike eselapha ku-Arrows ngambona ngabona nje kule game ephelile ngeke ngayibuka ngathi ake ngiyibuke ngayibuka le ngambona ukuthi cha uyavuthwa angasho ukuthi usevuthiwe uyavuthwa kwezokukhahlela impela mayeka libamba nami sibuya sonke sibe sigcwale la ngiphisa ukuthi naye ubaba lo seduze kwami bese naye la udlalwe nini ngolesithathu ngolesibili sahleli naye la sikholozelele ya into sembuka umalumeke lo uhamba eThekwini zonke makuthiwa nje tasingana bathathana ngekhumbi kuyiwe eThekwini kuyodlalwa khona uyobuka kumalume mangimfonela athi hayi umfana uyahamba sengibonileke namhlanje ukuthi uyahamba ngoba ngibona iclub futhi ngathi okokuqala ngizwe ukuthi iArrows iyahamba la azange siyibone nepilot amaclub amakhulu azange siwabone lokho nje ngithi phambili yebo hayi siyabonga mkhulu mama ngiyabona ukuthi mesixoxa ngoSiyanda la ukuthi ufikele izinyembezi ufana noSiyanda akekho umuntu esingambuza ukudlula umazi ukudlula wena uSiyanda siyacela ukuthi usitshele nje lokho singakwazi kaSiyanda nanokuthi uSiyanda wena mumbuke edlala mubuka futhi lelizinga adlala kulona nenhlonipho yakhe anayo for umndeni wakhe abantu bangakubo usiqhenya kangakanani masubona uSiyanda manje Angibingelele igama lami uThembekile wakwaNdlovu uMakaSkhwishi uSiyanda uqale emncane kakhulu ukudlala ibhola abengidlula ngimgade ukusithela nje kwami okuncane selahlekile bengihlale ngizwa ke ngabahamba kakhulu iground bekubona bakubona kuyena mina ngingakuboni bengibona edlala nje njengezinye izingane kodwa bebelokhu bengitshela kwaba nesikhathi la okay ukhulele ku team Happy Crown nami ngidlale kuyona uMakaSkhwishi bekungidlala webhola uSkhwishi ibhola nje la ekhaya ngathini ilanguage yakhona dlala wonke umuntu ufuze kakhulu obhuti bami bebengitshela ke ukuthi unali talent kwaze kwaba isikhathi la kufika khona Newcastle All Stars bamthatha wadlala khona kwafika la ayokushayela khona ku Golden Arrows suwaqala ukufika ngale eThekwini bengikhona nobaba oseduze kwami ngengimkhohlwe kakhulu umfowethu nayo behleze ngitshela ethi khona into ekuSiyanda mina ngithi hayi wahlala leso sikhathi ngambuka kwafika la avezwa khona ngambuka khona kukhona ubuhlungu bafethu enginakho
angifuni ukumkhohlisa ngiyayiqinisa nje ngoba ngumzali kodwa nje khona la okuke kube buhlungu khona kakhulu uSiyanda ukudlala ibhola italent lakhe into azalwe nayo namanje ngiyayimbuke ngithi engathi angaqhubekela phambili ahloniphe inhlonipheko nomkhuleko into akhulise ngayo into yasekhaya into ayidla mihla kaThixo uthe mayihambe eThekwini ngamtshela ngathi Siyanda ukhiyo phuma nawo la ekhaya wenhlonipho nokwazisa umuntu omdala hamba nawo ikhaya lakithi bazofike balifunde kuwena omalume awubagcini la kaNdlovu naphambili uzobathola omalume uzobathola futhi omama ningibongele kulosisi ekuthuna oNcebo ningibongele kumama uMantombi abona abazali baSiyanda ngisenangani mina uye yedwa kuSiyanda uNkulunkulu angipha nje yena yedwa kodwa egcikeni unabo abafowabo abanye ngiyabonga kakhulu bafowethu uthando eningikhombisela lona kumntanami okusho ukuthi neArrows iyaphinda ibe yimina kuSiyanda ngoba kube ayisimina kuyena ngabe sephumile esandleni nokubane kuthiwa naye akalaleli ngabe useyenye ingane mayethola ithuba wabuya mayisethatha isikhwama ephume ehamba ngiyamtshela Siyanda step okuhanjwa ngase senhlonipho umazisa umuntu omdala ma ukulahle leyo into leyo ngeke kube yilutho ngimfisela inqubekela phambili ngiyabonga nje bafethu kini nonke uJehova ngathi anganenzela kahle malanga wonke bonga thini yabona ukuthi njengoba eyedwa uSiyanda kweni kahle kahle wayeyisiphiwo so igama lakho akumele ubusiphiwo khuthaza lamazwi Phongozi igama lakhe elinqophe ka Happy Crown bambiza qophe elinye sokhonela la ekhaya Phongozi kamama awukazi usitshele leyo uyanifihlela uyasifihlela khonela mkhulu kodwa umkhulu khonela Hleza uhlezi uqophe ngike ngenza lapha mandlala lasuke ekudlaleni ngoba babethi mayedla umbila bese amaqede bese kujojela lapha ibalini yabona ibala alifuneki iqophe la ibalini konje wobudla umbila qophe usulahle lapha ilapho hayi no mase ayakhuthaza kakhulu lamazwi kakhulukazi iclub yethu njenge Golden Arrows sicabanga ukuthi iclub edesignwe njengekhaya so kuyasijabulisa nathi uma kufika abafana abanjengoSkhwishi bezodlalela iclub kufika abafana baphuma ekhaya elinje abakhuliswe kahle ngoba nathi sisuke sizama njengeclub ukuthi abafana njalo uma befika bafikele ekhaya ukuze bakwazi ukuthi noma bengekho ekhaya besuka kude njengoba sihambe safika kude kanje uSkhwishi esuka kude kanje nakuyena angafiki afile ngathi akasekho lapha la kade ethandwa khona nathi sizama ucreate isimo esikanjalo for uSkhwishi ngicabanga naye uyezwa futhi uyakufila naye lokho uma elapha eThekwini ukukakhulu nje siyabonga kakhulu ukuthi nimdedele umfana ezeThekwini futhi bese niyamthemba bese nithemba nathi njengeclub ukuthi lo mfana njengoba simlanda simsusa endaweni la ethandwa khona kangaka nisinikeze ithuba lokuthi nathi simthande njengani ukuze aqhubeke afezeke isiphupho lakhe mhlambe malume uma sesizwa amagama kama mhlambe khona nawe ufuna ukubeka ngoba siyeza ukuthi inkulu indima oyidlalile ekuthenini umfana afike la ekhona mhlambe futhi nokuqhubeka kwakhe engangidlulisa nje kokuqala ukubonga nginibingelele sijabulile ukuthi nikhona nifikile ngizobona imvelaphi kaSiyanda uSiyanda mina angimazi kahle ngifike semdala so ibhola ngangilidlala ngilithanda khona la ekhaya ku Happy Crown manje sasisexabana because bengumuntu wesonto i-team iyadlala ngesonto kumele ngesontweni kwamele ukuthi ngichuze wani ke manje ngahamba ngaye esontweni but Happy Crown kade ngile ngiyilandela njalo kwaze kufika la isikhathi khona
umfowabo la ekhaya abathi uMakati mhlambe kade ngibukele ekudeni ngifika mina ngimeli ngayijoin i-team babona ukuthi ngiyayithanda i-team bagcine bengibiza ukuthi sondela izozobona i-team elibele ngibiza nje ngithi ngiyeza so ngicabanga ukuthi bengibizela sona lesimo sisikuso njengamanje ufika kwami ngifike ngabona uSiyanda mangibona uSiyanda uyadlala uSiyanda utalented uphiwe lento uzalwe naye so ngazama i-team kade ingakhuli lidlala la ebhuqwini ngathi besabu ke mountain ngathi ngicela ukuthi sihambe siye osizweni sobona abanye abafana abangenhla kunathi ngoba la sesingompethe njalo ngoDisemba iHappy Crown ithathayo njalo ngoDisemba iHappy Crown ithathayo kodwa kukho konke lokho ngibonga omalume ekade ngaphayi kwabo abamkhulisile ngoba baningi abantu abadlala le role kuze uSiyanda abe la ngithe mangifika sengimbonile uSiyanda ngabona ukuthi uSiyanda akadeserve ukuba la ngathi ngazama connection anginabo thina sonke sibala emakhaya ke asinalo lwazi and into ebengilwa nayo kakhulu mina ukuthi ibhola bengilithanda mangilithanda kufika isikhathi kade ngibabuka abanye abantu kade bedlala kahle abangafika ngaPSL ngithi mina ngilwa naleyo nto ke leyo so if ngikhona imizamo ngizama ukuthi abantu bekhuphuke so nami mase ngikhulile sengihlakaniphile mhlambe senginayo nemuscle ukuthi mhlambe ngihamba ngifike la ngazama ukuthola connection ukuthi ngicela ukuthi usilekelele la babo khona bathu babuzulu umpisi kade edlala nabo la efinal la kade nikhona bathi Slaughterhouse igama le ground so lapho ke wangixhumanisa nomunye umfowabo bathi uPius kuwa kaMaphanga uyena uPius obene connected yonke indawo ngamtshela ukuthi mfethu ngicela ukuthi usisize usilekelele nako la kodwa sazi sizoyapi mhlambe mawunabo la yini ngicela ukuthi usilekelele wasizama kwasixhuma endaweni eziningi kodwa la sifike sathola khona usizo okuyiGolden Arrows sibonga kakhulu ukuthi inshayinise umfana manje uyabatshazwa khulunywa ngaye yonke indawo so sibonga nje ithuba ke ngisho njalo kwiGolden Arrows sibonga ithuba ukuthi nisivezele umfana ukuthi uyiplayer ele right ligudi ngibonga kakhulu nje ngakho konke okwenzakalile umfana akaqhubeka aye phambili siyithanda iGolden Arrows sifikile kumama sahlala nomama umama umuntu okhulumisekayo sahlala nje kanje njengoba nisekhaya nani saze sadla nenyama solisela inyama ethayo edlini sisekhaya ningasabi khulumani yonke into njengamanje ugogo bengikhalela mase sithiwa ayi uSiyanda uyahamba manje sizophathwa umama wathi awu mntanami so kade bekholelwa kumina kakhulu because mina ngiba convincile like kuko wonke ukuthi ngicela siphakamise nali talent umfana unetalent ecela ukumbona ekwenye indawo kubhlungu umama ekhala umama bengafuni ukuthi umfana ahambe kodwa namhlanje siyajabula ngiyathemba sisazoqhubeka nokujabula impilo iyaqhubeka iya phambili sibonga kakhulu isithende nation kukho konke abasenzele kona nabasakwenza namanje beqhubeke bengadinwa ngomfana sibonga ithuba hayi nathi siyabonga kakhulu yabona nje ukuthi sikwazi ukunibona masidlala ngoba sivamise ukunibona sihlezi sinibona senigqoke impahla zeclub senigqoke ama-tracksuit club siyathokoza nje kakhulu yabo ukunibona ukuthi niyakwazi ukuthi nifike umfana uzomsupporta nanokuthi njengomndeni njengoba seshile ubafu wami la ukuthi thina siyiclub yomndeni so mesibona umndeni sibona ukuthi usikhwisha uphuma ekhaya eli-right kanjena siyathokoza nathi ukubona ukuthi okay usikhwishi kahle nenhlonipha nayo siyazi ukuthi isukaphi ngoba ngingasho ukuthi no coach akekho coach okaba nenkinga noSikhwishi njalo ejimini uSikhwishi uyazinikela njalo emagemini uyazinikela uSikhwishi uyahlonipha kuze kubabaze bona ucoach no teammates bakhe adlala nabo bayababaza ukuthi unenhlonipho futhi uyabahlonipha abantu noma kuthiwa ubani
so nje siyabonga kakhulu mkhulu yazi into engicabanga ukuyenza ukuthi ngikunikeze nje ukugqoka izinto ze-club ze-Arrows ngoba lelo jersey liyangiqopha amehlo. Hayi khuleka nginike. Ya umnikeza umkhulu lapho. I-transfer iwind livulile manje livulele thina. Signing entsha ye-Arrows. Sayinisani. Ngicela ukusayinisa ngempela. Siyabonga. Sikunike ithuba lokuthi usigqokele lona. Khuleka. Ligqoka manje. Sokulinda khuleka. Siyacela. Ngoba ngifuna ukuthi ilanga lingaze lishona. Qhubeke masinya. Iwind livulile man. Lungisela umkhulu siyazi. Awuphe wale jezi mkhulu. Bofike ekhaya bashaya nathi kuthiwa sinika inkontileka yonke ukuthi nifike nisayine lapho nafike nangabuya nomdlali banganiqala ngoku angoko umdlali sibuye naye banganiqala ya manje somdlalo we-Arrows is part of his 10 nation khuleka akujiki manje ubaba ekhaya ngoba ngikanje ngisukuma nokunibingelela baphathi be-Arrows nabadlali be-Arrows nginawo uSiyanda balamfana uyabona uSiyanda lo mina ngumkhulu wakhe umncane nangumkhulu wakhe umdala selama lentwana lena hey sonke yasimangaza uyabona nje bonke abantu mabazi ukuthi umkhulu kaSiyanda uyabona nje iphakamisile indawo yakithi la eDanhauser iNewcastle nathi like family usiphakamisile siyajabula nathi sinomdlalo odlala ku ProSide la endaweni bonke abantu Newcastle to Danhauser siyamthanda lo mntwana nanenhlonipho yakhe uSiyanda uhambe enenhlonipho eze ufika kuGolden Arrows. Ngicela nisiphathele kahle lo mntwana. Uma seseqala ukungalungi kahle nisitshele ukuthi uSiyanda usenze ezinye izinto sizombuyisa thina simpenel beat alunge buye simini. Ayikho into engizoyikhuluma eningi ngoSiyanda. Ngiyajabula ukuthi uSiyanda azongena phakathi kwaleli khaya neGolden Arrows. Kungasimina ngedwa futhi nala endaweni uyayibona nje indawo yethu ivulekile. Siyajabula sonke. Futhi ke umndeni waKaNdlovu uyamthanda uSiyanda ngoba uyahlonipha. Okay, yazwala. Manje mekudlala iKaizer neArrows. Hawu uyazi ke kuzobonakala. Hayi siyabonga ngengande namanini. Siyanda khona ungafisa ukusho. Yebo. Siyabonga ukuthi nibe khona bakwa Arrows bazokhombisa ubaba nomama ukuthi isibane besokhelela ekhaya still sisavutha nalendleleni sivutha ngendlela ababefisa ngaso ukuthi sihlale sikhanya. Nami bengifika khona eThekwini ngiyobukela ngilo ngiya ngiyonibukela angaze ngalithole luphoxo. Even umfowethu lona umsinga United uSmart uyabuza umfice enzani umshana unamantombazana uyaphuza ngithi cha hayi imfice uyedwa nje sonke isikhathi ngimthole ehlalele. Ngathi noma ebhema mfowethu nokubona kungekho right obumfaka induku umfana. Angalenzi iphutha agcine seyidlusa nje belapha. Angashintshe esandleni akade kusona. So bagcine beyithanda bonke ke Arrows eDanhauser eDande. Mangiqhamuka nje malume weSkobareni ngibiza iSkobareni. Umbonile nomfana wakhe wadenzani ePine Town. Ungwana khona igoli alishayana nidlala eKapa benidlala eKapa Stellenbosch yeah bangifonela hey nanga umfana wenza amasimba lapha
ngithi yini bathe isikhwishi silosuke Danawo sisiyabaphephula abayosala labo basenhlanhleni impela bayaphela abantu la eKapa ngitshela umuntu oselukhunjaneni ngakade ngisesitolo uma ngithi ngiyabheka hey bayaphela abantu bayaphephuka wathi ke lakhi ke bagcine bedliwa kodwa akubona bayaphephuka abantu le eKapa yeah sengisho ukuthi siyabonga kakhulu baningi abambhekile emveni kwalokho bambheke bonke abagcine sebengabazali bakhe baningi bambhekile bayangitshela nangi simbona la nangi ungapha bayanibona yonke into abayenzayo so siyabonga engathi ngaqhubeka njalo ke adlale kahle njengoba edlala siyamthanda Ayinokubonga thina. Uma sawona ma siyabona siyabingelana. Yebo sanibonani bantabami. Yebo. Lokhulumayo ke ugogodo umfuthi wakwalanga. Ngaziwa ngiqhikiza ke le ntombi kule ndawo. Yimi iqhikiza. Sobonga nje kakhulu kuzosiphakamisa endaweni yethu. Wazi wasenza sabakhulu Sindi. Wena siya. Hayi sabakhulu. Hilili! Uleli! Hawu sebonga kakhulu bantakwethu. Ngangikhala kabi ehamba lo mntwana ngithi we bazamphula mncane Nkosi yami. Bazamphula kodwa hayi into asenzayo lapha egroundini. Ngogogo nje ngaka ngiyalibukela ibhola. Ngisho sadlala la. Engake ningakamthathi. Ngangiye egroundini. Babezi basho nasegroundini. Bathe iground nelogogo. Ngoba mase nivalile epalini ngithi ayangeni lutho la manje. Kwangangeni abantu abami. Hayi siyabonga kakhulu Nkosami inhle into yenu siyanda. Qhubeke mfana wami. Ngokuthoba kwakho. Angaze ngikuzwe nje ukuthi nxana kumuntu omdala noma ukwenze njani. Uyingane nje ethobekile, right. Into yakho nje ukuthi uthandela ibhola kakhulu. Uthanda nokuzingela ke. Nami ngeke ngize ngifike inyamazane la ekhaya. Into zakhe athandayo lezo akafani nezinye izingane ukuthi nayi ingane siqhuzwa lapha. Nayi ingane sikhuzwa lapha. Cha. Ilezo zinto nje sibonga kakhulu bantu abami sibonga qhubeke mfana wami nokudlala. Qhubeke kakhulu nokudlala siyaqhinya ngawe nathi le ndawo sesingabantu. Yazi inhle indawo enconywa endaweni ukuthi hayi lo mntwana lo uyazi uphuma endaweni ethile sayisabuke nabanye phela. Kodwa manje lona hayi nathi sesinaye. Qhosha kakhulu kabi ngayikho ngithi nje yilili. Yilili. Yabonga. Mkhulu ungathi labafana bafika bashaya umthetho la kwami. Njobe buyile sicela phumuza amaqakala akaqhuba abanye kuyozingela manje. Ngiyabonga. Njengephumile. Ngiyabonga. Ayikho. Siyanda. Size ngawo la. Asikwazi ukuthi sibuyele emuva ngasho ngolutho. Yini ofisa ukuyisho phambi komndeni wakho? Hayi ngifisa ukuyisho mina ukuthi ngiyabonga ukuthi nihambe nize nifike nibone la ngisuka khona. Nibone umndeni wami engihlala nawo ngoba ngithanda ukuya ekhaya ngaka uma ngithola i-chance encane. Ukuthi ngicela ukubonga kubo bonke abangenzela bona. Ekukhuleni kwami until kuze kube manje. I-role abayidlalayo empilweni yami inkulu kakhulu. Because ngila ngikhona yibona namanje seyibona abadlala i-role enkulu endleleni yami. Noma ngingasahlali nabo sengihlala le kude. Kodwa i-role abayidlalayo namanje isenkulu because bangibhekile kuyo yonke into engiyenzayo bangisupporta. Bahlezi bengifisela inhlanhla lento ibisho ukukhuza ukuthi uma ekhaya ubuye nenhlanhla ufike wenza into ezokwenza ukuthi bakufisela ukuhle ekhaya ukuze into zakho ekhaya. Ngithanda ukubonga kakhulu. Yazi sorry ma siyajabula usiyanda yazi ukuthi kunento esihlezi sithi sifisa ukuyibuza la kodwa siyibambe besithi hayi ngelinye ilanga siyovakasha kubo kaSikhwishi bafike basichazela ukuthi umdlalo webhola kufike
kade sazi ukuthi Siyanda Mthandi sekuqala isizini entsha sesenza amajezi sesambe sayokwenza amajezi usiyabuya uSiyanda uthi akusilona lami leli mina nayi idea yami senguNdlovu ukuthi ngoba kubalekile thina kakhulu njengendle emnyama ukuthi lento yamasiko sichaza abantu bayazi nathi sihlezi sine interest ngoba sibone sikhule okunoJabu Pule wabuya ngelinye ilanga usedlalela enye club usewumahlango siyafisa ukuthi mhlambe manje sichazele ukuthi hawu uSiyanda ngoba mhlambe uzosibalekela uzongayibambi ingcingo mase sibuza wenze kahle wabuza ke okay maye biza uMthandi bekuyisibongo sika babakhe okay uNdlovu kisibongo sakithi la ngezathu ke eyithile izona ezenza ukuthi ashintshe abuyele kaNdlovu angithi nazi ukuthi khona lento ekuthiwa umntwana umlanjwana usuke ebelonga khabo mama izimo ezifana nalezo ke ezenza ukuthi nisikhansele sithi Mthandi abuyele kaNdlovu ilokho siyezwa khona ufisa ukusho noma umama usechazile cha lapha gogo gogo cha uSiyanda ubuyele esibongweni sakwaNdlovu nje kufanele ukuthi abuyele esibongweni sakwaNdlovu akakwazi ukuba uMthandi la ebaleni kufuneka kube uNdlovu uma ngiphuma ngikhuluma nabo abakithi abekhona ukuthi nangu umkhulu uthi la ekhaya mengicabanga angazi bawu4 5 abalanjwana babafana mabebuyile nje bonke bagcwelile khona osePitoli oyisotsha lePitoli sebenza khona mabefikile la ngibabuze bonke sihlale phansi endlini enkulu lapha siyadla sixoxisane ukuthi cha la ekhaya isibongo sinye sikhona mangaba khona sinye isibongo uzohlupha abe nenkani amaye kube umuntu oyinhlongandlebe isibongo sinye isikhoyo esiphethe uNdlovu mangibiza abakithi kufanele bazi bonke ukuthi ubiza izingane futhi ngibathanda ngokufanayo bonke labafana uma ngikhona la ekhaya ngithi ngomiwe khona abadala ke kunalo uma ngithi ngomiwe nje ngalo sePitoli nangisaphuza ke manje sengiyasonta ngiphuza sengabiyeka utshwala mangikhuluma ngivele ngithi mina ngomiwe kuthathwa iveni kothengwa ikhoti noma mathathu beke phansi ngiphuzele uSiyanda lo namhlanje unginika itasi ngani ngihlala ngithi no lento ibanga ukuthi ngingaphuzi ke lento ikhandi ukuthi ngingaphuzi ke lento le uSiyanda ke lo hayi ukuthi khuluma nazo uSiyanda ongithengele lento hayi namhlanje wayithenga kudala ilingithathe lodwa mangizwe ukuthi komekile ngidle kona ngikhohlwe ilento yababona labafana sorry manje sorry mkhulu ngicela uhlambe ngoba phela ulimi lethu liyafuna ukuthi lichazele ngoba abantu abalazi siyalikhuluma nje ukuthi sawubona kodwa ukuthi usawubona uthini uma ukhuluma ngomfana omlanjwana usuke uchaza umfana onjani umlanjana umfana otholelwe ekhaya umlanjana umfana otholelwe ekhaya wakhulela khona mangithi na inkomo isengi uphuma ekhona uyasengwa la ekhaya njengoba ebuyile nje udla amasi mina ngithanda itiye ngenabisi futhi angilifunele upowder asebachaza ngifuna lolu osengenkomeni nabazukulu laba abancane ngibatshela ukuthi ubisi
iphume enkomeni hayi ngibona amathe esefika nomama ngeyigugu aphume enkomeni amase ubisi nje qala la khona omncane ngithi abamsengi nemlonyeni azobakeleke ngingambona nje usiyajima naye mncane ungaka uyajima nje wehlaye lapha egroundini babili omnyaka akekho ngisho sophela yo angisinda angazi uma uchazekile Uchazekile, siyabonga. Chaze kakhulu mkhulu siyabonga kakhulu. Yeah. Yeah, ayisicabanga ukuthi sibongile kakhulu. Sasocela nje uSiyanda yena sikhombise iy'thombe lapha. Okwakho omesh bonke lapha. I'm sure khona abanye obashiye eThekwini. Sune frame nje uzo-add. Sene frame nabo. Siyabonga. 50 caps. Besedlala amagame a-50 awu-50 eklabhini. Siyabonga. Yeah. Uyabona Siyanda abantu bakuthanda kangakanani. Yabona labantu abaphandle akuyifamily yonke lenilana. Singanabakhelwane abantu abamthandayo. Ingakho ngihlezi ngigcizelela ukuthi anyathele kahle. Angayiphakamisi phakathi kwabanye abantwana. Lapha ebaleni kune private emhlophe. Ithe Ngibona bhuti. istick bahamba baya eThekwini makuthiwa kuyadlala nje. Kuhanjwe ekuseni la kuyiwe eThekwini. Kubuyo kwafike iduku la le-Arrows mabe sodlala ngivuka ekuseni ngilichome la esangweni bangibuza ukuthi ngiyahlanya yini ngilibophe ngifake lesikipa lesibabuya naseThekwini bathi uTheo umnikazi wefemu ayiyeke pilot ucela ngigqoke lesikipa ngigqoka sona sona ngicha ukwathiwa mayezodlala nje i-Arrows bonke abantu bamvuka sigcwelela endlini sigcwele sigqolozele lapha makhona abanye abafana abaqhamuka phandle kuvulwe nale lapha phezulu amadozeke sibuka uSiyanda lo ukuthi nangu uSiyanda nangu uSikhosha njengoba ngisho ngathi malume wakhe mayehambile ekuseni kuyafona abuza ukuthi kuhambe kanjani athi hayi kunjengoba benibuka ku-TV siyajabula naye-ke lo semva kwami amasapoti amakhulu abasapoti uSiyanda endaweni nje siyathandwa ngoSiyanda besisemshadweni ngapha ngesonto abanye bathi abangazi abafana abancane esibangaphansi kwethu bathi umkhulu kaSiyanda bathi lo simbona ku-TV kwathiwa uye lo umkhulu wakhe ngabona sekuthelwa labafana labo uyababona la ngithi mina cha nanga ngihamba naye ngathi akaphuze mina cha sengikholiwe konke engangikwenza ngiyaqolisa sibonga kuyangijabulisa mkhulu ukuthi manje ninomkhulu omncane niseza ukuxabana ngoba amabhejeni aseyafana ngizambuza uMasamba ngithi wemfowethu uzwile Arrows ukuthi iyadlala gqoka nami ngizogqoka la ngaphinda agqokele ronke umunye usupirate imoto ezimbili ngeke ushayele zohamba kanjani leyo ngako uvumile ukujoyina umthando usithathile isikini siyabonga siyabonga amakhaza ngeke angithole ngizosupporta kahle abafana besithende bafana besithende I know sibonga kakhulu ngicabanga ukuthi uzandile asakhuluma ngumlandeli omkhulu we-Arrows
So mama ngaphandle. Kukhona osisi esisebenza nabo abakhona la ngaphandle abasazokhuluma nalabo abanye bomndeni nabasondele nomndeni abala ngaphandle. Sesivalelisa kodwa nje lokwethu kwamanje ngicabanga ukuthi okuningi kade sifisa ukuthola ngosiyanda sesinakho ukubonga nje kuphela bese sicela mhlawumbe sisibonga phela inini abantu ababaleka kakhulu esicabanga ukuthi abakhulisa usiyanda eduze laba abanye bomndeni bese bemkhulisa nje kodwa indlela ubeyithola kunini so besifisa ukuthola lokho bekade sikuthola namhlanje and siyabonga kakhulu ngesikhathi senu kakhulu sisamukele nje Arozi club yethu sonke hayi thina kuphela masihlele emakhaya eThekwini nani la nje banikhona la ekhaya iArozi club yethu KZN yonke iArozi ifamily kuona wonke umuntu and izandla siyayivula sithi abantu nanominina beze bazosupport iclub yethu sikhuleni sonke and yabo ukubaleka kanani ukuthi sibe nabadlali bala kwiprovince eKZN abanjengo Squish bagcwale bonke badlala ethimini ngoba ibona abazoyilwela iclub ngoba bayazi ukubaleka kweclub nokuthi nalolo thanda banalo leclub lizoba liningi nalaba abaphuma ngaphandle so kubalekile ukuthi sifike nalezi indawo sibheka abadlali sithola abadlali ngoba inkulu kakhulu iKZN baningi abadlali uma buka abadlali abaningi bakuphese baphuma la kwaZulu so kubalekile ukuthi nazi njengamathima lana kwaZulu ukuthi ke sithola abadlali bala bazidlalela ukuze sokwazi ukuthi ke zonke lezi zitori ezifana kanje njengo Squish bazobaningi ngoba siyiclub yala kwaZulu hayi iclub yaseThekwini kuphela so nje sicela ukuthi sibonge Zilamunville Golden Arrows ukuthi nisamukele la ekhaya sibonga kakhulu nanokubona ukuthi ke ukubambisana not just umndeni but omakhelwane akuvamisile ukuthi siyibone le nto emadolobheni ayisekho le nto ezikhathini zamanje sibonga lokho kusithintile lokho so nje siyabonga Squish siyanda siyabonga kakhulu bafu hayi correct siyabonga Lungelo ukani yebo Bantu sothathile. Nawo senzomisa iduku. Kade kudala umuntu sekhulile ngempela nomndeni wakhe bese ngizomletha ke nje uyanda ngempela umndeni nami nginabancane nje bangigijimisa lapha ebusuku umuntu akasalali kayahlupha kodwa usafuna ukuze uthi malini ukhale sikwephulele mfowethu manje uzongiqhatha ebuka inkinga ukuyi-introducer le nto uthi uyiqala uthini and do you want to take a picture with us in the family? Yeah, please. Mhlambe before sihambe mhlambe siphumela ngaphandle cela ukuthi sashuthe nje sonke isithombe. Kodwa mhlambe ogogo uma befuna ukuhlala singame emva kwabo. Yebo ngihlala. Hayi ungahlala mkhulu sizoma emva kwenu. Siyanda ufuna ukubamba le frame. Asenze kanje sithi. Sithanda mkhulu. Yeah. Hayi. Kathi sombela kahle sithombe maselapha ko. Yours After Nation lana namhlanje ngibe nomani? Umene umbali wakaNdlovu. Umbali uyini kusiyanda? Umamncane kaSiyanda. Cela manje usitshele ngoSiyanda. Ebholeni la ekhaya ukuthi ungathi nje umuntu onjani? uSiyanda umntwana nje alright okhule kahle futhi because ukhule eqale ukudlala ibhola lakhe ubena 5 years mase ejimini kade silandela hibo like mase siyahamba lona kwasekulala iquarter manje nguye usiyasilandela mama khathetheke ukuthi no usasemncane for ukuthi angadlala ibhola yabo abazali bathethe ulandela nina elandela thina yes niyaphini siyegroundini nyonzane bengisoccer player
center back. Hayibo. Ya imbizeni ngibamba lapha ya nambe ngumdlalo webhola even noma Masiyanda umdlalo webhola. Yes. So nje ukhule ewumntwana uthanda ukudlala ibhola. Wadlala ibhola lakhe ubengakhuzeki ke masefane egroundini ahambe kuseni ngo7 yozabuye ngo5 ntambama but nje engikuthande kakhulu ibhola akuyona into ayidlale ngoba ebona abanye beyidlala but ibhola into Siyanda ephila kuyena ngaphakathi engaphili kuyena ngaphakathi kuyena iphila kids la ekhaya. Yes siphila nje impilo yebhola asina umfana nje okuthiwa uVanzi bonke abafana bayazi ukuthi mayekhula ufuna hamba uyodlala ibhola so nje ukhule right ukhulela ibholeni. And then njengoba esedlala at a professional level and uyi-star basically. Uyistar kanjani ngalokho? Ave sijabulile ngendlela i-performance yakhe enyuke ngayo this year. Uyayathi njalo mayeqeda ukudlala igame yakhe mayeqeda ukudlala nje. Mayifika endlini angifonele incane i-performance yami kade kanjani. Bese analyze akuncane. Amtshele kuncane ukuthi yabo lapha ya the time ulibambile lapha bengambelanga wenze kanje lithi nje noyithathile yore ngibemeli udlale kanje nake. So nje ave simsupporta kakhulu i-performance yakhe i-right ngalendlela compared to last season. Yes nama injury yakhe cha disiye kule season le athe ukuthi kancane ya inhlanhla yakhe And sanibona abantu ukuthi hayi niyamsupport sibona indlela enjabule ngayo nefika ukuthi hayi nibuyele ngempela sihlezi simjabulela amazwi nje office ukwashiya for yena kumgqugquzela and obviously expressing ukuthi niqhenya ngana naye cela bandla ukuthi uyasiqhenya kanjani ngaye but ngicela ukuthi angakuthathi lokho mhlambe indlela nendlela abakhomenta ngayo mhlambe kuma social media akufake ekhanda but indlela enza ngayo angashintsha aqhubeke nje aperforme kanje angathathi ezinye izinto mhlambe ayibona kwabanye abantu or somewhere else ayithatha ayifake kuyena yena akaqhubeka abe yilo Siyanda esikhule akhule uyena nalo Siyanda simaziyo la ekhaya nalo Siyanda simsupporta support yethu ave inkulu kakhulu kuyena ave inkulu kakhulu sometimes sifika egroundini singamtshelanga just nje ukuthi nje sizobuka yena mayidlala ke lapho ke kwesinye isikhathi ke mayidlala i-team thothazilanga mayiluzile ke sesolala singadlile cabanga senifekuziwe kuthi uluzile ukuthi so nje maye lokhu mayikorileke hayi ke umlilizo leke la ekhasi yalilizela ke nje kuyajatshulwa yabona nje sifise ngazathi ngashaya ibrayinyana yabo celebrate week shuthi ngabayinyama ayo okay siyabonga kakhulu. Njengoba nibonela Sitheni Nation sesifikile kwaSiyanda Ndlovu aka Squishy and standing beside me is amalungu omndeni wakhe njengoba nibonela nje ukuthi it's wholesome vibes. Mama omehlele duze kwami cela uzisho ukuthi ubani kufuthi uhlobene kanjani noSquishy. Mina ngumamzandile wakaNdlovu ngumamkhulu kaSquishy. uSquishy njengoba ekhule phambi kweni ungamchaza nje ukuthi ume umuntu onjani before nje siqale ekudlaleni kwakhe ibhola noye ukuthi ebe professional level TV singathi umuntu beyanjani? Hey uSquishy from eyingane mntanami ibhola belithanda bekumngane nje akukho la ngimazela khona ngaphandle kwasebholeni ukhule nje ethanda ibhola elandela omalume bakhe uyabona lapha ya uthi kusekudeni lapha mawuhamba nje uphakamisa amehlo lapha ya ngaphesheya lapha ya bekudlalwa khona ibhola indawo yakhona kuthiwa RG abehamba ngenyawo engaka uzondlula ahamba azoyofika khona le ngenyawo ehamba ngenyawo hamba nje ebhola yebo ushilo umfuthi wakhe earlier ukuthi hayi uSquishy nje bedotsha edotshela iyodlala ibhola nje bahamba abantu abadala baye ebholeni uzobalandela ngemuva ahambe yedwa le ndawo lengitshengisa yona idistance le abeyihambela nje yedwa simangala ukuthi hawu ingane uzofika kanjani afika buka ibhola so hayi ngizwele futhi uSquishy umagama akhe la thina sesimqambe nje uSquishy imaphi izibongo zakhe igama lakhe lasendaweni ongafisa nje usitshela usazise ngawo uqobe igama lakhe nje uqobe uqapo elinye lwebo kumdlalisa ke babethu nano esemncane kodwa nje igama lakhe uqobe. Okay njengomndeni futhi nomphakathi I'm sure into enkulu ukuthi ke agcine sefike sedlala professionally and then evele kwi-TV leyo nto nizizwa kanjani ngayo njengomndeni waSquishy njengabantu basemphakathini? Hey sijabulile mntanami angifuni ukungasho sajabule yabona mina angisuyena umlandeli webhola
kodwa umntanami wathi angadlalela i-arrows nami ngabuka ibhola makuthiwa kudlala i-arrows nje ngoba ngisuke ngifuna ukuthi ngibone ubani ingane yami khona lapha ya sengumlandeli we-arrows nje. Usikhishi sitshelele futhi usuyazingela la ngisho umuntu wezinja zakhe nokuzingela ama-hobbies akhe kushuthi izinto nje athi mayehlele ekhaya uba busy ngani mayingadlala ibhola. Yiko ukuzingela uyazingela usazontshengisa izinja unezinja zakhe ey'nkulu ey'ngaka lezi ezokuzingela. Ngeke yasaba mina izinja siyabakho ukuthi sesizwele kumamkhulu Asilindi Uskwishi and the family. Shout out to his Tender Nation. Arrows ayithi labo bona abantu abaphila ngazi Uskwishi abafuya izinja bayidayise babe nomuzi babe nento eziningi ngezinja bakuthuka uyibreeder. Iplesibili Squishy Dam. Lapha ngento sibone phakathi. Awathathe ngale. Buka amadada abala amadada. Hayi amadada akhona la. Ungazi aqhamuka. Busha idada mfethu. Amadada akhona la. Khona basabhukuda la. Hayi ngeke ungene. Indaba. Akubuke mfana. Sekunani manje? Hayi ngizona something la. Iyashona nje le. Yashona. Inkinga kodwa usamncane ongancane ungena la. Hayi la ngangena kancane la ilele benginobhuda lona. Lepleli lapha. Angibhuda. Musukhulile utshethe edamini konke khona. Hayi wena. Alathusa manje hayi. Awuma usemncane ucabanga ukuthi konke khona. But mawukhula uyabona ukuthi hayi man irisk le ngiyithatha la. Uyanqena ungena la kule dama hayi la hayi ngeke. Hayi la. Umhlaba wenu phela. Hayi wena suka. Ayaphela la because le iplaza la la. Seyiplaza lomuntu. Apheshe. Hayi iplaza la khona lapha. Ngithi alibocingo la khona lihamba la. Ngizolojiya lapha phezulu shonile. Ivale yonke. Ngalana? Bese leli uDlovu ngapha. uNdlovu. Khona idamini libona ngala pheshe. Na elinye ngale. Saqhubeka la lapha edamini? Inkulu. Elinye futhi la. Njoba kubiwe la. Ngala kusabona kaNdlovu. Seyikhona insika kwinsimbi yonke futhi umkhulu wayelima. Abuya hamba amandla akhathala ke. Phela lento yokulima iyadlulisela. Nanokuthi manje yabo ngoba akusalinywa kakhulu la. Akusalinywa kokanda basekho. Kanda basekho akusalinywa. Manje lezi njengoba ilimele linyazwa yini kanje? Bazingela nje. Ayihlahla, into eyihlahla manje. Linyazwa leyo nto leyo. Yazo ihlahla namatshe. Ngihlalela nazo kanje ngizohlala lapha ekwedam la. Sijabulile kodwa Squishy fethu ukuthi usinele opportunity ukuthi sivashe la kini sibona abantu bakini. Kule nto yenzile ngicanga ukuthi nabanye abalandela emva kwakho bazothi mebelalela istory sakho bafile inspired. Nanokuthi kuyakhuthaza ukuzwa ukuthi nathi uSquishy manje umenyezwa kangakanani kodwa akashintshi. Uma efikela ekhaya usalo mfana ahambe uyena uba uqopha. Ihleza. Kuyakhuthaza ukuthi awushintshile nathi kodwa siyakutnesa lokho ngoba uyahlonipha nanoma ingaliphi ilanga uhlezi umuntu oyedwa. Ufika unje namanje sisakwazi unje siyathemba ukuthi noma umukhula ungashintshi. Kube nje ube humble. Amandla mayevuma ngelinye ilanga ungakwazi ukukhulisa le yanto la uqale khona njengoba uyibona nje Squishy le yanto ngiyibeka inselelo kuwena ukuthi masamandla ekhona okulungisa lesasimo singaze silinde uhulumeni silinde bani uyabona abanye abadlali bahamba bayaphesheya baba namandla ukuthi babuye balungise isimo ngakubo. Ngiyacela ukuthi nawe masesekukhona ubone ukuthi nathi singasilula isandla sofike sisilula isandla silungise le yanto ishintshe ibe into engcono ukuze nabanye ngelinye ilanga kuthiwa iSiyanda Ndlovu Stadium njengoba ubona nakwezinye indawo abantu banama stadiums aqanjwe ngabo singalindi ethini uhulumeni asiqambele izinto amandla mesekhona Squishy sisenze. Nami ngifisa kanjalo vele ngililanga ukuthi ngibuye ngizokhulisa abafana abancane labo ngoba baningi abafana abafisa ukufana nami. Baningi abafisa ukudlala ezingeni eliphezulu. Ezimathi bebona mina ngidlala I'm sure nethemba libabuyela every day. Awonje nokungibona kwabo njengoba ngifike namhlanje
Ekule view bazoba baningi kakhulu ejimini. Bazoba baningi kakhulu since ngikhona. Bazofuna ukuze ejimini bonke, bazojima nami. And kungijabulisa kakhulu kuba nabo because bayafunda okuningi kumina. Bayafunda okuningi ukuthi kuze ufike la ngifike khona irespect into yokuqala kumele uyenze. Njoba umfana ukhulela emakhaya and babe naso iphupho ukuthi lento iyenzeka ayipheleli la emakhaya kuphela and nokufika kweni kanje ndozivashela la emakhaya kusho ukukhulu I'm sure nabo ngathini ngasho ukuthi nabo bangafisa ngelinye ilanga lento yenzeka kumina yenze nakubona ngicabanga ukuthi kuzobakhuthaza kakhulu nabo ukuthi ngelinye ilanga badlala professional football nabo. Yabona ezosha umoya kamnandi. Ngikhalisa yazi. Sha umoya buka nje. Ibona nje hambana. Yo buka. Ayi sha umoya. Athi sha umoya buka mfethu impilo yasemakhaya injani. Pholile mfethu. Buka nihlala nonke noNdlovu, nihlala kamnandi nonke. Into thina esingayenza emadolobheni. Yabo umunye uhleli la, umunye uhlala le kude. Uhlala kude. Sihlangana kakhulu makunezifo. Iyasilimaza lona ngempela. But buka ukuthi nihlala kamnandi kanjani. Buka banijabulela kanjani abantu sifika la. Ayi squishing mfethu into sisanzele yona inkulu kakhulu mfethu nokuthi nje usivumele ukuthi sigoduke nawe. Ayi inkulu. Abantu bazofunda luningi ingane ezincane nabantu abadala bazobona lento nathi isizwe semnyama sibona ukuthi singaphila kanjani nanokuthi sisukaphi ukubaleka ukosiko nanokuthi sisukaphi kubaleka kakhulu ukuthi uvelaphi uma umuntu bathi siyabonga nje uqhubeke ube uhloniphe uqhubeke uyidlalela i-team eArrows uqhubeke futhi uqhubele phambili uye phesheya udlala i-national team you deserve it. Siyabonga nje mfethu kakhulu isithintile into namhlanje nakhala madoda. You're touched. Nini ngithulisa umafutha. Awuthi ngihlala emakhaya kodwa namhlanje sengiboneni. Angisho ngihlala emakhaya mfethu. Bengitshela lo ngoba ngaze ngifike yabo but bengidlule nje ukuthi ngiyela kokhulu ngithi awulo hlala le uyanini lapha yabo makuthiwa uqonyiwe uya kanjani lapha understand mawuthunywa esitolo ngicikwele izinto ezincane uya esitolo awucanga ukuthi ngusawoti lapha kude kanje yabo ufika nini athi yabo ukuthi sorry Dube yabo ukuthi more than anything abantu abahlala emakhaya kunento abanayo esingasoze sayithenga idayiswa ndawo banothando more than anything and mina ingifundise phela uthando luza nenhlala kahle. Yes, so inhlala kahle kune peace, this place is peaceful. Izwa nje manje there's no noise la. Awukho umsini. Peaceful. Abudlala igqomu lapha amakhelwane. Ngifuna ukucabanga ngizocabanga kanjani edlala igqomu. Dlala amarasta. Yabo. Hey ngempela yabo mina nami ngiyenze lento ngafisa ukuhlala emakhaya. Yeah, mfethu. Ukuthi mubuka mfethu ezindoda mfethu umhlaba ubalekile. Yeah, baleke kakhulu. Sazobuya nje ilanga socela abasinanele. Kusamele ngithathe istand sami kuqala. Kanjani nesami nje ngibeke nje indlami kuqala noma la. Uqale ugani mase uyimawa. Sabelwa mfethu sitetele mfethu sibuyele eThekwini manje. Hayi umhlaba ubalekile bafethu. Sala wethu.